Ithi iBhayibheli esilifundayo bazolwa nawe kodwa ngeke bakwehlule. Amen. Impela bazolwa bona nawe. Kodwa aqinisa Galathi obhalileyo athi ngeke kodwa uma uthwele imithwalo bazokwehlula. Shiya phansi imithwalo. Lalela abakahambi nawe basazolwa nawe. Iyeza lempi kuwe kodwa uthabhale kahle sebelwile nawe. Ngeke benze njani? Kodwa uma uthola imithwalo bengathi mina kunoba kubamba imithwalo yezitha zakho dilize yakhe imithwalo ngoba aligenwa nemithwalo. Bengathi mina kunoba ubheka abathwele kakhulu bheka eyakhe imithwalo. Ungathathi imithwalo yabantu phezu kwemithwalo uvele nawe uyithwele ngoba kakho ongathwele. Yebo. Uzoyithwala kanjani yonke le mithwalo? Uthwele imithwalo yakho, usuthwele izitha zakho, uthwele izono zabantu. Uyababanda uthi nginamafayila abo bonke. Yebo. Uyilungisa nini ifayile yakho libe lamafayila abantu? Hawu mina ngibazi bonke nje bebehleli lapha. Ngabutshela ngambe ukuthi ngibona ke lo nje nginamafayila base bayiqhela bathi nginamafayila abo bonke mina. Yini webantu? Yini webantu? Unamafayila abantu wena. Uzoyilungisa nini yakho? Le eqhibika imithwalo ethweleyo uyoyidiliza nini ulibe imithwalo yabanye abantu? Futhi incwadi Matthew 5:44. Thandani izitha zenu. Kepha ngithi kini, thandani izitha zenu. Wemali. Nibabusise abanthukayo. Babusiseni abanthukayo. Nibaphathe kahle abanizondayo. Nibaphathe kahle bona abanizondayo. Nibanxusele abanihlebayo, nabanihluphayo. Banxuseleni laba abanihlebayo nabanihluphayo. Ukuba nibe abantwana bakayihlo osezulwini. Hlala phansi Nkosana yena. Thandani izitha zenu. Angithi unaso nawe isitha. Angithi unaso isitha nawe. Sithande kusuka namhlanje. We amen awukho. Hey. Uthande bani? Amen awukho. Thandani izitha zenu. Amen. Nibabusise abalifalekisa. Basho umna kwabo. Nibenzele okuhle. Bona benifisele okubi. uNkulunkulu uyenqaba nezulu lakhe. Vele ufuna ukuhlala yedwa. Kafuni vele. Akafuni siyakhona. Inkonzo yami namhlanje ithi shiya phansi mntwana. Amen. Eyasekuseni ithi bekezela. Yeah. Ungashiya indawo yakho. Ithi bekezela eyasekuseni. Eyanamhlanje emini ithi shiya phansi mntwana. Amen. Ngoba isibanga lakho lincane ayingeni mntwana. Sakale ipikile. Kwalikhuni ukuthandisisa. Kwaze kwanzima ukuthandisisa. Thandani izitha zenu. Ngesikhathi beniqalekisa uthi wena inkosi inkosisa. Hey. Ngoba uma esekuqalekisa nawe uqalekisa anikholwa nonke. Amen. Uma usuphindisa okubi ngokubi vele nawe awukho. Miyeka kuthula. Ubusuthi khuluma Nkosi. Bazothi abantu abo ikholwa leli. Noma semthuke kanje kaphenduli. Akaphindezeli. Funeka ukholwa unongakholwa. Uma esekuthiwe ngenhlamba ubuyisela ngenhlamba seninjani? Nefana.
ayibongwe inkosi angivale bantwana benkosi mina ngisenazo isikhathi sokukhuluma indaba kaShembe ngithi uShembe wenza ukuthi nokuthi bakhona abazokhuluma abashumayeli angisayikhulumi leyo mina ngikhuluma indaba yokukholwa ngoba ngifundile ukuthi abantu ukukholwa bakwazi ukuthi kuyini abantu bevethe impela inhle nezembatho zabo inhle ziyesabeka kodwa hayi ukukholwa baseceleni kwakho thandani izitha zenu nibabusise uma benqalekile bese nifunda ukuthethelela izitha zenu ayilelo ke linamandla linamandla thandani izitha zenu ayilelo leli ayilinzima ngiyalibona nje amadoda nikina amakhanda uyabona ukuthi ayikhona kwaze kwanzima kodwa uNkulunkulu uthi thandani izitha zenu ngiyabonga abantwana benkosi maningi amazwi yenziwa nje injabulo uyazi injabulo nje engithandayo enengenza ngikhulume kanje ukuthi ngiyanithanda amanazareth empilweni yami angizange ayikho enye into engikhule ngayo ngaphandle kobuNazaretha uma ngibona iNazaretha ngibona ubaba nomama ngibona udadewethu nomfowethu noma amanazareta esephenduka izilwane namhlanje ubwazi ukuthi uma usuthola iNazaretha ngisho ebusuku uhlangana lebusuku usuphephile namhlanje usunganqunwa yini bethi mbambe akusezona ibindi ezikulamakholwa namhlanje sikwazi ukuthi mbambe athi nqume ngizobamba imlenze mina bambe ikhanda wena bakuzikisa impela uzikizwa iNazaretha lifaka umeze lokuzikiza hawu